Alibonga igama likaJesu. Wakhazimula uJesu. God, do what only you can do. Corinthians chapter 3 verse number 11. First Corinthians chapter 3 verse 11. Ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo esinguJesu Kristu. Verse 12. Kepha uma umuntu akaphezu kwaleso sisekelo ngegolide nesiliva namatshe angenani nemithi notshani nenhlanga, umsebenzi walowo nalowo uyakuvela obala, ngokuba usuku luyakudalula lokhu kwambulwa ngomlilo, nokuthi umsebenzi walowo nalowo unjani, umlilo uqobo uyakukuvivinya lokho. Alibonga igama likaJesu. Ela sisho sonke sithi usuku liyakudalula. Usuku liyakudalula. Ngizokhuluma ngalo usuku nje. Ukukhulunywa ngalo kuleli vesi. Kuthiwa usuku liyakudalula umsebenzi womuntu. Alibonga igama likaJesu. Izwi likaNkulunkulu la sifunda khona encwadini yabaseKorinte ayibhalela ibandla. Apostoli Pawuli elithi iBhayibheli ke mayibhala ibandla laninezinto eziningi kakhulu leli. Mawufunda iBhayibheli uzonaka nje ukuthi ilona bandla elaniphithiphithi kakhulu unawo wonke. Yabona la amanye bayiwabhalela nje wa-encourage ama-chapter awu-4 awu-5 awu-6 adlule aphinda abhale. Kodwa-ke abaseKorinte iBhayibheli wababhalela wazawabhalela kwababili ngoba ziningi iphithiphithi ababenazo.
one of the things ngebandla laseKorinti yayinkinga ukuthi babe yibandla elalihlanganise ukukholwa nezwe kanye kanye bengafuna ukutetela okukodwa babamba okukodwa kodwa bafuna ukuthi siyakholwa sinje bafuna ukuthi siyakholwa nezinto zethu ungasijudge labo bantu ke labo ibandla laseKorinti ukuthi only God can judge me umuntu angangizeli ngiyakholwa nami ngikholwa ngendlela ya album igama lika Jesu. So uPaul ke mayibhala baziningi iphithiphithi kukhona nomoya owehlukana abanye bathi thina singaba Apollo thina singaba abani kodwa ke uzolungisa into ethi nje munye uKristu album igama lika Jesu. Uma isebhala la ku chapter 3 verse number 11 la sifunde khona iBhayibheli uthi njengenyanga yokwakha eyagcotshwa uNkulunkulu anikwe igunya lokuthi ngibeke isisekelo. Ngikhulume futhi lento ethi akusiye unomubani umuntu ongakubekela isisekelo sokukholwa kwakho. Album igama lika Jesu. Ngizokhuluma nje about the golden faith bese ngikhuluma ngalolu suku engithe ngizokhuluma ngalo. So ngifuna sibuke nje indaba yokukholwa ngoba into ebalekile empilweni yomzalwane yilento yokukholwa. USathane kayenzile ushiye nawo amavesi wathi abawacreme bawazi ngobuningi bawo kodwa bangawakholwa. Washiya naye uhlabelelo wathi asiyicule kodwa singamkholwa nalo esicula kuye. Washiya nawo ama-hour ethu ukuthandaza savuka ngo-12 ebusuku wathi bayekeni bavuke ngo-12 ebusuku as long as bengamkholwa lo abathandaza kuye ngoba uSathane uyayazi imfihlo ukuthi uNkulunkulu akaphendula umthandazo kodwa uNkulunkulu uphendula ukukholwa. Jesus uyazi leyo nto ukuthi uNkulunkulu akaphendula umthandazo kodwa uNkulunkulu uphendula ukukholwa ngoba ungaguqa phansi ngedolo ufike uthandaze ukuthi uNkulunkulu ngicela ungiphe imali ngicela uNkulunkulu ungivikele bese uthi ngicela uNkulunkulu ungiphilise ikhensa. uNkulunkulu akuphi imali uNkulunkulu akuvikele kodwa uNkulunkulu akayiphilise ikhensa. Indaba uNkulunkulu kungenawo inamandla okuphilisa ikhensa. Indaba ibe sekutheni ngesikhathi umcela imali ukukholwa ukuthi akakuniki imali ngesikhathi umcela akuvikele ukukholwa ukuthi akakwazi ukuvikela kodwa uthe usufika kule ikhensa ubususho nje ungakholwa ukuthi ngempela bese iyaphenduleka le empilo oyithandazile oyithandaza uyikholwa lo muntu ungaphenduleka hayi ngoba engenamali ngoba ubungakholwa vele ukuthi akakwenza lokho sokucela manje. Izinto bona zingenzekile lezo wayithandazela ungayikholwa ngoba ukukholwa ukuthi usubhalile iform lonke kodwa uma usufaka ke ukukholwa usufaka isignature ngoba yonke idocument ivele ngenxa yesignature ya idocument engena signature nabaseba office babeyibuka bayithatha bayibeke la ila ufaka istamp noma ufaka isignature ukukhombisa ukuthi lento engiyishoyo iyisho ngoba qondukile. Haleluya alibonge igama lika Jesu. Namandla kaNkulunkulu usazobona ukuthi Jesu efika koMaria uthi angishongweni ukuthi manikholwa nizoyibona inkazimulo kaNkulunkulu ngoba into enza inkazimulo sikweni kwakhulunywa labathiwa the one thing and that triggers the glory of God ifaith yomuntu. Alibonge igama lika Jesu. So ukukholwa kusenza sibone inkazimulo kanti ke futhi into eyodwa uNkulunkulu abeyilindele kithi uyangalindele ukuthi sikhulume kakhulu ngelimi kodwa uNkulunkulu ayilindele kithi nje ukuthi sikholwe. Jesu bathi yimuphi umsebenzi esingawenzela uNkulunkulu. Ngiyacabanga babecabanga ukuthi uNkulunkulu simthanda kangaka singabenzelani uNkulunkulu. Mhlawumbe babecabanga ukuthi uzothi uJesu nikelani ngesalary yenu yonke. Omunye uyacabanga ukuthi uzothi uJesu uzothi angishiye konke enginakho. Omunye uyacabanga kuningi ababecabanga kodwa iBhayibheli uJesu wathi befika wathi umsebenzi engawenzela uNkulunkulu ajabule ukuthi ngikholwe. Wathi nje umsebenzi owodwa ongawenzela uNkulunkulu ukuthi ukholwe ngoba angitshele into ethi lento ekwenza uwele esonweni ungabi nakho ukukholwa. My God. Because ukube ubukholwa ukuthi lokho kwenzayo kuphambene noNkulunkulu and there is a judgment ezoba khona. Ukukholwa lokho ubungeke uwele kuphi esonweni but the one thing eyenza wenze kahle noma wenze kabi ukukholwa kwakho. Hallelujah. Futhi uma ngigcizelela kahle indaba yokukholwa uJesu kuyenza emhlabeni uzobe engazile ukuzolanda abantu. Yes. Yeah. Sanibona namhlanje. Hallelujah. uJesu enza emhlabeni uzobe engazile ukuzolanda umuntu. Kodwa lithi iBhayibheli uthi uJesu when the Son of Man comes back to the world will he find faith in the hearts of men. Ngamanye amagama uJesu mayebuya emhlabeni uzobe engabuyeli isonto elithile kodwa uzobe ebuyele ukukholwa uzobe ezolanda ukukholwa. Bese uma unenhlanhla ukuthi ukukholwa kubuwe nawe uhambe nokukholwa kwakho ukukholwa kwakho kwenza ukuthi njengoba
ushintshe ngalelo langa khanyisa wena masomo zothi mina news level yefeli yakho ukukholwa kwakhe kuyomphakamisa athi mayiphakama kancane bese kusho ukuthi ukukholwa kwakho begcina lapho uyathamba mhlawumbe uyophakama begangalengi athi mayifika lapho bese kuthi ukukholwa bengingaka ke mina angisengakhuphuka ngaphezu kwalokho uyasale phansi mhlawumbe uyothi ukhuphuka ibanga athi mayisele phezulu kuthi ukukholwa kwakhe bengingaka ke mina famous uthandwa kakhulu abantu abasha sebudumile kulezi insuku aphesheya angisebenzisi ke mina amagama abantu angisiyeni eMamfaith khona into ayisho ngelanga ngisanda ngizwa uthi akusikho ukwenza isono okufaka umuntu esikhogweni uthi nje ukwenza isono akukusisidalo esikhogweni ngoba uJesu usasihlawulela inhlawulo yezono zethu so ngokumusa kaNkulunkulu akusavumele ngithume khona umuntu oyesogweni ngenxa yokuthi isono yabona lento leyo noma ungayilalela uthi wena lo muntu uprofeti wamanga umyeke but the fact ukuthi leyo ingenile endleleni zakho izoba ne-impact endleleni ocabanga because this Bible ukukholwa kuza ngani ukuzwa izwi kaNkulunkulu so into izwile noma kanjani inendlela yokungena eqondeni noma bathi usayizwa uthenga lokuqamba manga kodwa noma uyiphile ngomlomo mayisingenile nje eqondeni yakho
singakasindiswa singaka-advise ungashweze wonke umuntu ngoba khetha omeselani abakwakhela the foundation of your faith. Ngoba ayikhuluma into ethi kumayelana nokuthi isiselo sokukholwa kwakho sithini, because kulezi ikhathi izimo ezifikile futhi ey'dedele uNkulunkulu azizile ukuzo-challenja isakhiwo, kodwa izimo ezifikile zizo-challenja i-foundation. uNkulunkulu uzoyiyeka izinto zabantu zakhiwe zizinhle, kodwa uNkulunkulu uzonyakazisa nje isekele ukuthi le nto yakhelwe phezu kwa uyakholwa yebo ukukholwa, kodwa ukukholwa kwakho kumpe kwakhe. Ngifuna ukuthi-ke ukuze sisurvive kulezi ikhathi, lungisa the foundation of the faith. Jesus. Ngoba abanye bethu ekusindisweni bangena mhlawumbe omunye egula yabona, wangena wathandazelwa, ngenxa yokuthandazelwa wasinda, wayese akha ukukholwa kwakhe phemba lento yokuthi uJesu usindisa izifo, uJesu uyayiphilisa izifo. But I'm sorry to say ukuthi abantu abakhelwe kuma-foundations anjalo angeke balaste isikhathi eside, ngoba uzongami mhla uNkulunkulu sikubeka izandla waqhubeka wayizwa ipain. Uma wangena ufuna umsebenzi wakunika umsebenzi, uzongami kuNkulunkulu nasekholweni mhla uqoshwe emsebenzini, uzothi ngoba seqoshwe emsebenzini kusho ukuthi noNkulunkulu akekho. Uzongami kuNkulunkulu bawangena ufuna umshado base bhede emshadweni ukuthi kusho ukuthi noNkulunkulu akasekho, kodwa abangena bethi nakufa nakuphila nakubusa nakujabula nakuphakama nakujula yile usahlukanisa ngothabo lukaKristu bayama bathi imali khona imali ayikho, uJesu inkosi, izinto yahamba izinto ayihambi kahle, uJesu uyasindisa, wathi ngiyagula ngiyaphila, akashintsha umile akaguquki. Hey, yinto wakhela phezu kwayo ekwenza ume ey'khathini ey'nzima. Makufika iy'khathi zobunzima ulehle yonke into ena ukhumbula ukuthi konje vele uNkulunkulu bekungakukholelwa ukuthi ngemali. Bevele bekungakukholelwa ukuthi ungibusisile. Bekungakukholelwa ukuthi ngishumayela kakhulu noma seyingapheli intshumayelo. Bekungakukholelwa ukushumayela. Bekungakukholelwa ukuhlabelela. Bekungakukholelwa ukushayela izandla noma abantu sebengakuzonda bonke. Bekungakukholelwa abantu. Bekukholelwa uNkulunkulu. Namhlanje umbuzo, siphi isizathu sokukholwa kwakho? Yindaba ukholwa. Indaba ukholwa ngoba izimo zifike zizokubuza lokho. Ayifike zikubuze ukuthi ukholelwa bantu, zifike zikubuze ukuthi yindaba ukholwa. Ayifike zikubuze lokubuza bakholwa umbuzo ojwayele ukubuzwa abantu abangakholwa, babuza ukuthi ukholwaphi wena? Athi ukholwaphi? Athi omunye ukholwa mina eSwidi, mina ngikholwa eMaromeni. Izimo azikubuzi ukuthi ukholwaphi, izimo zikubuza ukuthi yindaba ukholwa, because zisuke zizotesta the why behind your faith. Ubuzo ukuthi yindaba ukholwa, yindaba ukholwa, ngoba le nto ethi yindaba ukholwa iyona ekubisayo uma izinto sey'ngahambi kahle, ngoba usuke usumiswe yile nto ethi ngakuvele ngafikelanga la kwaJesu ukuthi izinto zingihambele kahle, kodwa ngakukholela ukuthi uNkulunkulu. uNkulunkulu engenzelile engikucelayo, uNkulunkulu engangenzelanga engikucelayo, ngiyakholwa kodwa ukuthi yena uNkulunkulu. Lungisa i-foundation ye-faith yakho, ngoba izinto azizikuzihambela kahle njalo, futhi zizekhathini la umuntu osindisiwe ezoba nempi nje yokuphila nomhlaba, ngoba nomhlaba uya ngokuya uyamelana nomuntu othe ubizwa ngegama likaJesu. Kuzomele i-foundation ye-faith yakho uyilungise kahle. Ngizothi mina there are earthquakes azayo emhlabeni, there are tsunamis, there are storms azayo kuthina sonke emhlabeni, azo-check-a nje eyodwa, the foundation of your faith. Kwakhelwephi ukholwa? Indaba ukholwa uNkulunkulu. Siphi isizathu esikwenza ukuthi ngiyamkholwa uNkulunkulu? Ngoba uma ukholelwa imoto yakupha yona izonyamalala imoto, isinyamalala nokukholwa kwakho. Uma ukholelwa umuzi akupha wona izonyamalala umuzi, izonyamalala umuzi kunyamalale nokukholwa kwakho. Uma ukholelwa ukuthi ugqokisa kahle izonyamalala iy'mpahla zokugqoka bese inyamalala nokukholwa kwakho. Uma ukholelwa ukuthi abantu bakushayela izandla ngenxa yokuthi usindisiwe, bazosuka laba abakushayela izandla ngenxa yokuthi usindisiwe, ebese besuka nokukholwa kwakho. Kanti uma ukukholwa kwakho wakunisa ubuye yedwa, noma sengasuka bonke
sikhulume into eziningi izisekelo eseziningi emhlabeni. Akusizo futhi nesinegama sokuthi uJesu esiuJesu kodwa isisekelo okumele sibheke ukuthi sinalo izwi kaNkulunkulu. Kuyo yonke into wocheka nje izwi ukuthi entweni engiyenzayo angiyenze ngakhelwe ezwini. Uthi uNkulunkulu ngikholwa izwi lakho, ngikholwa izinto eziningi kodwa ngikholwa izwi lakho. Noma uyenza into ukuthi I am doing what I'm doing on the basis of your word. Ngikwenza ngenxa yezwi lakho futhi ngikwenza ngimi ezwi lakho. Lokhu uma kwami ezwi lakho ngenza noma kuthiwa noma yini yonke into yenza njengoba umzalwane wayenza umi ezwi laNkulunkulu. Mawunikela uthi nginikela ngoba wena uNkulunkulu uthe ezwi lakho, let us honor the Lord our God with our substance. Uma uhlabelela uthi ngidumisa ngoba wena uNkulunkulu uthe sikudumise. What let everything that has breath praise the Lord. So yonke into yenza woyimise uthi ngiyendlini yakho ngoba ngakuzomunye ezwini ethi ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova. yokuhlabelela nje uhlabelela kusiyana kutshela kodwa abashumayela wesima nabo sishumayela okanye mawusumbuza ukuthi inhloso kahle kahle yokushumayela kwakho kangaka sebenzisa amandla ngawo ushumayela indaba ushumayela haleluya utshele isizathu esiphilayo kanti into emisayo akusikho lokho okwenzayo kodwa isizathu sokwenza lento yenzayo akuphinde futhi into ekimisayo nekunika amandla akusikho lokho okwenzayo kodwa isizathu sokwenza lokho okwenzayo isizathu sona esinika amandla sokuqhubeka wenze kakhulu ngoba noma lokho okwenzayo kungenzeki kahle ngalendlela othanda kwenzeke ngayo kodwa isizathu siyaphusha ukuthi noma singahluleka sizamile okokuqala sahluleka kodwa sikwazi ukukhwitha khumbula ukuthi lento siyenzelana wena nesizathu sakho lihlale phansi likhulume kuyisunday mawuvuka uzwe ngathi ngeke ngasesontweni uzwe ngathi ayikhona lento engiyele esontweni yena lesontweni izinto iqhubeka ibheda kangaka kodwa bese kukhuluma isizathu sakho nawe sithi ngakho besingayele esontweni ukuthi izinto ihamba kahle besingayele esontweni ukuthi izinto zonke ihamba ngendlela esifuna ngayo asikhonze uNkulunkulu simkhonzele ukuthi izimo zethu zonke ihambe ngendlela esithanda kodwa isizathu sakho sihlale nawe phansi kushumayeze sikhonzele ukuthi uNkulunkulu my God andona ukama kaJesu haleluya ke uPauli yiloyo naloyo wakhayo phezulu kwesifundisile indaba yefoundation sesibhilele ekutheni ke manje basikhuphula indonga sikhuphula kanjani yiloyo naloyo wakhayo phezulu kwalesisekelo aqaphele ukuthi wakha kanjani bese ethi ke akumayelana nendlela okwazi ukumisa ngayo indlu uyenza bakhona amahle uyenze kahle nayo yonke into uthi nje anaka into eyodwa uthi yilona loyo wakhayo aqaphele kanjani abesethi ngoba masakha phezulu kwalesisekelo asakhi ngematerial efanayo Jesus alibonga igama likaJesu uthi masakha upon this foundation abanye bakha ngezinto ezahlukahlukene ngicela sifunde verse 12 kepha uma umuntu akha phezu kwalesisekelo ngegolide nesiliva namatshe anenani nemithi notshani nenhlanga alibonga igama likaJesu so kunama materials ahlukene la umuntu nomuntu akha ngawo lithi abanye they build with gold and silver and precious stones and wood and hair and straw so ngifuna understand ukuthi masakho ukukholwa kwethu asikwakhi ngama materials afanayo kodwa ngithele ukuthi iBhayibheli mawuqhubeka namavesi angenzansi ithi iBhayibheli ngokuba usuku liyokudalula umsebenzi womuntu ngiyazi ke ukuthi ngendlela ejwayelekile lolo suku lushinelwe njengosuku lokubuya kaJesu kuphela nangosuku esiyoma ngalo kodwa ngicela ukumemezela ukuthi emhlabeni wonke lolo suku kwakuthiwa liyokudalula umsebenzi womuntu selifikile
because as understand ukuthi isikhathi sikaNkulunkulu asisebenzi ngesikhathi sethu. Thina usuku, our day is made of 24 hours. uNkulunkulu usuku lwakhe alenziwanga u-24 hours. Alibonga igama likaJesu. Mawufunda iprofeti zoJoel bathi kuyeza usuku laNkulunkulu lomnyama, kuyobe kungasiwo 24 hours loyo, kuyobe kuyisizini nje ethile la kuyobe kwenzeka khona izinto eziningi emhlabeni. Khona ekhulunywe uMamncoko la abebekhona inkonzweni yobaba ephethe uhlelo, wathi uMamncoko ukhona usuku uNkulunkulu alinika igama, wathi igama lalo yini? Yinamuhla. Wathi namuhla mawulizwa izwi kaNkulunkulu ungayenzi ikhulu inhliziyo yakho. So ngifuna si-understand ukuthi lolo suku kuyobe kungasiwa ama-hour 24 la kuyobe kuhlolwa khona imisebenzi yomuntu, kodwa kuyobe kuyisikhathi nje sithile la uNkulunkulu yoba ehlola khona imisebenzi yabantu. Asisho ukuthi leso sikhathi yilesi sikhathi esiphila kuso. Sizobuza umbuzo othi wakhiwe ngani? What are you made of? What are you built of? Yini wakhiwe ngayo njengoba ndomzalwa? Ukukholwa kwakho kwakhiwe ngani? Awuthi seceleni kwakho uthi makhelwane wakhiwe ngani? Ngoba isikhathi esikuso sizobuza nje lo mbuzo othi wakhiwe ngani? Siyakholwa sonke sikhonze enihakole sonke, kodwa usuku lufica enihakole lesishiye singamagroup amaningi ahlukene noma besi under i-roof eyodwa. Usuku luthi lifika noma batho besithandaza ndawonye, lushiye singekho ey'ndaweni ey'fanayo, ngoba usuku lufike lisihlole ukuthi wena wakhiwe ngani. Mhlawumbe sesikuyi-foundation eyodwa, kodwa phezu kwalesi sisekelo wena wakhiwe ngani? Ukukholwa kwakho kwenziwe ngani? Abese ey'bala ama-materials abantu abakha ngazo, uthi khona nje laba abakha ngenhlamba, khona abakha ngotshani phezu kwalesi sisekelo, ngoba kuyenzeka yabona-ke kuyakhiwa uma wakhe khona umuntu okayakhe indlu yakhe akwazi ukuhlala kuyindlu yakhe ethile, yakhiwe nje yafakwa udaka, yafakwa amatshenyana, yafakwa izinto ezithile, akwazi ukuhlala for the time being. Imvula mayingani uyahlala kuhlaleni, for the time being uma ama-storms engekho uyahlala kuhlaleni, kodwa khona usuku oluke lifike lukufikele sababona eThekwini ababehleli kulezo zindlu ukuthi lwafika usuku lwathi malifika usuku lwayishiya izindlu ikhukhulekile, lwathi malifika usuku lwashiya wabona indlu ingadilizwanga ngasanto, wayibona ivodloka isona phansi kwasala uthayela kuphela phezulu. Wawusuthi umbuzo kathi lethu ibi yakhiwe ngani? Kodwa ngisicela sokwakha, no offense bakhona umuntu waseBakeville, ngisicela sokwakha sangapha eBakeville isithanda kakhulu ngabo, ngeke asibone kwezinye indawo asithanda lapha eBakeville. Lapha eBakeville babashwalala ungafica ama-mansions, indlu othi mawuyibone nawe ubone cha indlela enhle kakhulu, nawuthi masuyibona isishawe ama-design lapha yafakwa, yabona izinto ezenziwayo labaplastayo bakhande bakhoneni yonke into, yafakwa ama-aluminium, yashawa uvranda bahle, yenziwa yonke into, yafakwa i-roof enkulu ebizayo ekhethwe. Uma uyibuka izindlu zalaphayana uyitshela ukuthi ngempela lo muntu wakhe indlu ekhethele. Kodwa banalama-blocks abo abawasebenzisayo lapha, bakha ngodaka kodwa bakha isitayela ngodaka. Into abaphika ngayo nje ukuthi udaka labo baleplastaka mnandi. Wonaka nje mawuhamba ngapha ubuka imizi yakho ubona masekuqephukile iphathi ethile ekhoneni hawo ubakalo lumuzo okuhleka ngakathi udaka ngaphansi njengoba usunobukhazikhazi omgaka ngaphakathi. Manje ngibona ngathi nabakholo esikholwa nawo lezi nsuku akhe isitayela saseBakeville, wena ungawabona eseplastwe kahle ngaphandle, uwabona eseshawa ama-design, ufuze uyihalele ukuthi kodwa nkosi yakho namhla kabuthulu umnyaka, kanti lothulu kwakho we-blocks tangapela owesitili loya 10 rooms wakhiwe ngodaka. Noma usungaplastwa kamnandi, kodwa zikhona iy'nsuku eziyothi bayifika bese kuyacaca ukuthi phakathi kwalo simende wodaka kukhona i-blocks elakhiwe ngodaka, phakathi kwalo simende kumuhle khona i-blocks elakhiwe ngodaka. Xa sebeplastile bebahle, ubona masekuqephuke nje ikhona elincane olubona mangale kuvela inhlabathi ngaphakathi, mangale ukuthi lo muzi bengilokhu ngidlula la kuncoma njalo, kanti wakhiwe ngodaka. Uze wena uyibukele phansi ngenxa kathuluku kwakho, kanti wawubamba uthuluku wakho wakhiwe ngesitina. Yazi ngikhuluma mina ngezindlu zaseBakeville, khuluma ngokukholwa kwakho, wawubamba uthuluku wakho wakhiwe ngesitina, then ukugijimela abo-8 rooms abakhiwe nge-18 zodaka. Wawubamba uthuluku wakho wakhiwe ngesitina esishisiwe, isitini saseConoblik eDleko esiwaziyo ukuthi umlilo yini, esingakhandwanga nje sase siyabekwa, kodwa sithe masikhandwa sase siyabona iy'tini zaseConoblik
sithandaza namhlanje ngifisa ukuthi sithandaze uNkulunkulu unyusa izinga lokukholwa kwethu lisinike the golden level of faith ukukholwa okusezingeni legolide the golden level of faith okumele sithandazele because sithi ukukholwa kufana negolide wena igolide bathi babekhuluma kahle bathi igolide alidestroyeki you can never destroy gold igolide liyenzayo phela liyadissolve lingadissolve limelt lilahle ishape yalo olishiye lisebhodweni lamagolide eshiswa khona ecwengwa kahle khona ulishiya ethi igolide amanzi Mina ungaphuma uphuma kulendle igolide abalenza kube lifakwe lapho lakhona ophuma elento ethi ngingamtshela igolide amanzi ngamane mina ngiyofunela into engcono kunegolide igolide ngilibonile igolide amanzi because igolide iyafikelwa isikhathi la limelta khona la iphela khona angithi silandele igolide elikhulu abamshiyalile ngesiphambanweni bathi kuphelile ngoJesu bathi ufile simbonile uhlatshwe yisotshe ehlangothini phambi kwethu kwapruveka ukuthi ufile so abasuka ngalelo langa esiphambanweni basuka bethi ungasitsheli ngoJesu naye ufe njengeyimboshwa zonke nezifala kanti lisamelthile igolide lisacibikele nje futhi lasho lathi ngizocibikana zibe ntathu nje insuku kodwa kwethu ey'ntathu lizophinde liqine igolide lithatha amandla alo izombe mhlanje sithi ukukholwa ukuthi zonke isimo zingasenza silethe sithola amandla uphinde siqine zonke isimo zingasenza sicibikane sithola amandla uphinde sibe amagolide cela sibe ngenyawo sithandaze namhlanje lingadissolve kodwa lidestroyeki ngabafunda enye ethi lutho ucwaningo labacane ngamagolide ever since umhlaba wasekelwa akakabikho negolide lodwa emhlabeni esalahlekile sayiphinda futhi ngishiye awukho piece of gold osalahlekile ngokwabacaningayo ever since umhlaba wabakhona uma kurecyclwa uplastic ukhona izinto ezilokhu zihamba ziphela kuwo ngeke isigubhu esisodwa silokhu sirecycliwe siyinto sifike siyinto ephelele futhi amanye ama-product uma elokhu ejikiswa kulokhu kulahleka kodwa bathi abahlakaniphileyo igolide solokhu umhlaba wabakhona lisaphelele nje baliphelele into eyenziwayo nje lilokhu lithathwa lishintshwa amafomu lithathe licebukalise kulethe omunye iring ubelethe iring kanti khona othe ngifuna iwashi bathatha ama-ring bawahlanganise bawacebikalise bese kanti kuwama-rings of gold bawashintshe bathi njengamanje kufuneka iwashi the same gold bekwazi ukuba iring kube igolide lilodwa likwazi ukuba iwashi ngoba sihamba noNkulunkulu ongakwazi ukuzigcina ey'meni ey'thile kuphela kodwa uma izimo zilindele umuntu okwazi ukulwa singene ebhodweni legolide sithi uNkulunkulu ucebikalise ukunika amandla kuyona uma kufika izimo ezithi kudingeka ukwazi ukuthandaza sithi uNkulunkulu ngicebikalise ukunika amandla ukuyothandaza ngoba sinamandla to become whatever God wants us to become noma kuthiwa isiphi isimo esiphambi kwakho uma uyigolide unamandla ukuba yilento okumele ube yona phambi kwaleso simo zonke namhlanje ukukholwa kwakho akuthathi imvelo yegolide sesithanda namhlanje cela sibala amehlo ethu sonke siye kuNkulunkulu sithi mhlawumbe omunye unenkinga ye-foundation of his faith ngesi-foundation yokukholwa kwakho uma ubona ukuthi uNkulunkulu ukukholwa kwami kungathi ukwakhiwanga kahle sesithandaza namhlanje la ukhona thandaza ukuthi uNkulunkulu ngimuve from le ndawo enguyo sengikwakhele esisekelweni sezwi lakho mhlawumbe omunye wakhelwe esisekelweni esi-right but endleleni kulokhu kwenza abantu bavumela bafake isandla ngisho abantu aba-wrong kanti befake i-material ezokwenza ubhidlike uma kufika ama-stocks ngifisa sithandaze namhlanje sithi uNkulunkulu fix the foundation of our faith sonke siphakamise izandla zethu sithandaze kuNkulunkulu ophilayo uNkulunkulu uzwa uyamdinga nawe ukukholwa kwakho khona kuzogcina ingakho bengithi namhlanje kule Sunday lesifocuse kukho ngoba ikhona kuzosisebenzela ukhona ukukholwa kwakho okudinayo kulezi nsuku namhlanje ngifuna sithi mhlawumbe omunye ubekhona kodwa ukukholwa kwakho bekakhiwe ngotshani angisho ukuthi uma kwakhiwe ngotshani mhla kufika imlilo ekukholeni kwakho ukukholwa kwakho kuyosha kuphela mhlawumbe omunye bakhiwe ngethusi uma wakhiwe ngethusi bakhiwe nebumba ibumba liyaphufizela masilishaya lishesheliwe kodwa ngizona namhlanje asikhuphule ilevel yokukholwa kwethu sizothi sakhe ngegolide ungamjabulela umuntu okwenzela ivangeli libe cheap
uNkulunkulu sakhe usinike ukukholwa, the golden faith. Ake sivala amehlo ethu sonke sithandaze namhlanje emini. uNkulunkulu wethu ophilayo okhulume izwi lakhe namhlanje emini phakathi kwethu. Sondela phambi kwakho Nkosi engcwele, sondela phambi kwakho uNkulunkulu ophilayo. Siza kuwe ngokukholwa kwethu, njengoba ngokholwayo njengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyogobhoza emfula yamanzi aphilayo. Sesikholiwe kaNkulunkulu kodwa asiyiboni imfula igobhoza, sikholwa sinesomiso, sikholwa sisezweni elomileyo. Kodwa namhlanje siza kuwe sothi raise the standard of our faith, nyusa izinga lokukholwa kwethu kuze sikwazi ukuma. Siza kuwe ngokukholwa kwethu, our faith has been founded, abanye bethu abafundiswanga ngokukholwa kumezwini likaNkulunkulu. Kodwa namhlanje emini sondela phambi kwakho Nkosi uNkulunkulu opheleleyo, sizothi wena yandisa ukukholwa kwethu ngokukholwa uthezwini lakho, buza ngokuzwa izwi lakho, sikuzwile izwi lakho lehla namhlanje emini phakathi kwethu siyibandla lakho. Sizothi yandisa ukukholwa kwethu ngamandla ezwi lakho, lelo zwi owalikhuluma lakha ukukholwa phezu kwebandla lakuqala, uphinde walikhuluma nakalokhu yandisa ukukholwa kwethu phezu kwempilo kaloya naloya. Fix the foundation of our faith, sakhela phezu kwesisekelo sezwi lakho, sakhela phezu kwesisekelo sobuNkulunkulu bakho, ngokuba izwi lakho elinamandla okugcina nelinamandla okusimisa. Siyathandaza namhlanje emini, then raise the standard of our faith. Mhlawumbe besesikhuphukile safika to the level yesilver, kodwa sizothi sikhuphule, usikhuphulele kwi-level yegolide. Siza kuwe uNkulunkulu namandla onke. I pray for the people in this room abebe kwi-level yokucibikwaniswa kwegolide. I pray for the people in this room abebe kwi-level la igolide liqedwa khona amandla. Ngizothi in this time and in this season, kusukela namhlanje mawuphinde uqinise amandla egolide, mawuphinde uqinise amandla lithi izwi lakho uyakuphoyethele amandla nakungenawo uyandisa ikhwepha. Restore us, O God, resurrect us, O God, and it is like on the resurrection day wayengekho ngaqala uJesu, kodwa labonakala ligicekile. Sizothi ngalawo mandla uJesu avuka kwabafileyo. Sivuse uNkulunkulu ophilayo, vusa ukukholwa kwethu nakulabo ukukholwa kwabo besekufile. Vusa ukukholwa kwethu, unamandla okwenza konke wena. Siyakholwa ukuthi ukwenzeka kubantu kuwena njengoNkulunkulu kuyenzeka. As the church siyibandla, siwumuzi wase-Enhakore, sizothi raise us to another level of faith. Sizothi raise the standard of our faith. Khuphula ukukholwa kwethu egameni likaJesu, siqinise ekukholweni kwethu so that we can boldly say we have fought a good fight, we have finished our race.